Ukwazi isingisi akusho ukuthi ufundile. Ukuveteza uveteze akusho ukuthi ufundile. Wazi kangcono kunomunye. Ngoba phela isilumbi lesi awusazi nokuthi siqhamuka kuphi. Baningi-ke ufica beveteza umuntu azakhulume lokhu. Kuba ungathi angazi ukwazini. Awukwazi kwenza cellphone, awukwazi kwenza lutho ngisho nesondo lemoto awulazi ukuthi lakhiwa kanjani. Ngisho nodokotela esinabo, amaphoyisa, onesi na yonke ezinye izinto. Baya kulento ekuthiwa i-School of Remembrance. Abayanga kwi-School of Thinking. Udokotela esinaye is a prescription doctor. Uyaprescribe into ayaziyo. Ayikho enye into ayaziyo. Uma kunesifo esemxakayo uzalindele abanye osasayensi baphesheya. Unese esinako nje uyalandela uyajova nje kuphela akazi naye ukuthi ukujova ngani. Amaphoyisa-ke yidwanyampuphu zokugcina. Bonke abantu bathi bazi bafundile, akekho ufundile. Ngoba naso lezi silumbi abantu abayigabisa ngaso. Umuntu uma uzwa isingisi sasukela kuphi akazi naye. Phukuphuku nje ungasazi esizitshela ukuthi sifunde. Baningeke. Babukela abanye abantu phansi. Umuntu nje athi ufundile engazi lutho. Ubone ukuthi siwanguwangu. Ubone ukuthi isigqila lesi esigqilaziwe. Nalowo muntu uncetheze emabhunweni usayisigqila. Akaboni ukuthi akazi lutho. Kupho kwakho njengoba uthi ufundile. Uyakwazi kwakhe iselfoni, uyakwazi kwakhe imoto. Zona lezo ngubo oyigqokile uyazazi ukuthi zakhiwa kanjani. Bakwethu ake nivuke la emakhanda. Zolo lokho benibulawa yiCovid eningayazi ukuthi into efake. Kusho ukuthi nanempilo eniziphilayo ziyifake futhi. Kufaka ukuthi sinitshele inkolo okuyona. Awuyazi ukuthi yaqhamuka kanjani. Wezwa nje kuthiwa abantu bayakholwa. Nawe usuyalandela. Ngenxa yokuthi umncethezi uyancetheza. Mhlawumbe nala ukhona. Hlala nangamagama abanye abantu awazi lutho ngoba vele wisidwanyampuphu esilandelayo. Abantu bayalandela-ke kuningi. Kuningi-ke sazokuxoxa ngoba ungathi abantu abaningi abazi lutho. Ungasibukeli phansi ukuthi asifundile. Ungathi thina-ke iqhaza ithina esazi kangcono. Njalo nje lento.